Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashele usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini le engaka ayifihlile. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona? Yebo, sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ubuya kuphi ngokuhlala? Suke eMelimoth ngokuhlala. Okay, la ukhulele khona. Yes. All right. So asike sivele sihlale nje phezu kwemfihlo. Yini le sifuna ukuqaqa esifubeni manje? Nginenkinga la, nginobhuti wami engazalwa naye ngima nobaba. Imfihlo yami angazi ngizoyitshela ba. Cause ngizamile ukukhuluma nomamncane wami ngale mfihlo cause abazali bami sebashona, ubaba noma sebashona. Bangikhuluma nomamncane ngale mfihlo, umamncane uyiphuzela utshwala. Izinto noma yini esiyikhulumayo njengomndeni isuka serious akayithatheli phezulu. So yingakho ngize kule show yokuthi mhlambe makukhona nombani ongangisiza akwazi ukungisiza cause ubhuti wami wahamba ekhishwa yidlozi ekhaya eyothwasa. Oh, okay. Uma efika ekuthwaseni kunogobela ubaphethe obathwasisayo. Uma efika ekuthwaseni akaphathekile kahle. Wathi esafika beku right but ukuhamba kwesikhathi uma ngixoxela yonke into eyenzakalayo uyangixoxela ukuthi ugobela lo ubusy ulala naye. Uyamgqilaza umgqilaza ngokucansi. Ulala naye. Khona entwasweni? Yebo. Into engimangaza kakhulu lo gobela lo umuntu wesilisa. Ukuthi indoda ilala kanjani Nenye indoda. Ugqilazekile uyangitshela yonke into ahlukumezeka ngayo laphayana uwenziwa isigqila ukhiswa yabo nje wenziswa izinto ongeke nawe wazamukela umuntu. Wenziswa izinto ezibhlungu kwamanje ulahlekelwa naye ingqondo angazi nokuthi ngizomsiza ngimthini. Kwamina ngoba akakwazi ukuphuma ahambe lapha. Akakwazi ukuphuma ahambe ugobela lo uyamsabisa. Manje nami angazi ukuthi ngenze njani, uyamsabisa umsabisa ngokumbulala. Angazi mangithi mina ngizomthatha inyathelo uyanqaba ukuthi ngithathe inyathelo cause usaba ukuthi kwanami impilo yami izoba sengcupheni. Kahle kahle umndeni wasekhaya uzoba sengcupheni. Ungakanani ubhuti wakho? Una 24 years. 24. Yes. Kahle kahle the time kade ehamba ekhaya eya entwasweni. Imaphi amasayini benibona ngawo ukuthi kufanele abe sentwasweni? Izinto ayeyiphupha bese umuntu ongalali ehlezi ephupha sitshele yonke zonke izinto ayiphuphayo yabo ubeyilowo muntu loyo kwaze kwafika ekuthenini ngelinye ilanga la wahamba khona ke waheyiza seyitshela ukuthi vele lento ahleze yenza cause umuntu vele ohluphayo nje ohleze heyiza sometimes ethi uvukelwe umoya izinto ezikanjalo. Kwafika kusuku lokuthi uyaheyiza and nathi asisakwazi ukumnqanda masithi siyambamba uyashaya waphenduka isilwane sanga understand wabesuka lapho wabephuma ngejubane ekhaya wahamba. Hayi sike sithi ke simyeke uzobuya kanti asazi. Sithi nje siyamyeka kanti yena uyazazi ngalolo suku ukuthi uyapi. Hayi ahambe kushuthi azayofika la aye khona eye kuye logobela lo umthwasisayo azafike khona sithola icall thina ekhaya sithola kuye logobela lona uyasho ukuthi usefikile ulapha yavela ubevele emlindele. Sekuyikho ke umzima bokuthi ke manje sesithola indaba ezibhlungu zokuthi khositshela ukuthi phela umuntu ulapha yana usendaweni right kanti akekho endaweni right. Sesithola indaba ezimbi zokuthi njengamanje useyahlukumezeka uhlukunyezwa uye logobela lona ulala naye. Usenesikhathi ngani? Usenyukubezekile ngocansi u3 years usuphelile elapha. Akabuyi kunzima cause manje uluza ingqondo uphendukelwa yikhanda. Uhlanyelwa yikhanda and kubhlungu ngoba ubhuti wami nami angazi ukuthi ngenze njani. Bengifisa noma ubani ongangisiza ukuthi ume nalusizo akhona ukungisiza cause angazi ngenze njani angazi cause umamkhulu umamncane umuntu esisele naye kwanaye nje uyayidakela utshwala ayikho into ongathi uyikhuluma naye esile. Ingakho ngithi makukhona umuntu ongakwazi ukungisiza mhlambe noma ubani asubscribe kule show engize kuyo asizame ngosizo angasisiza ngalo cause angazi ngizokwenza njani angazi ngizomlanda kanjani lapha yakho lenyanga le iyasabisa. So njengoba umamncane
engazuthi naye ubhizi ngokotshwala. Pho imali abajwayele entwasweni ukuyicela cause ayasho amathwasa ukuthi kuye kube khona iy'mali ey'dingekayo ezisuka ekhaya. Sekufanele wenze into ethize entwasweni, kufanele kukhishwe lezo y'mali. So lezo y'mali beyiphuma kuphi ngoba nangikuzwe uthi awusebenzi? Mina ngiyafunda ngithola u-NSFAS esikoleni. Oh, So okay. ngiyaye nami ngizame ukumsiza kulokho okuncane cause nami kunzima, kumele ngikhokhe irenti, kumele ngihambise imali nakhona ekhaya, ngike ngithathe kukho okuncane ngoba angiyitshela ukuthi ngifuna ukuthi kulunge izinto then akwazi ukubuya ekhaya. Ngithathe kuyo yona le ngekho ngikwazi ukuthi athole into ayidingayo naye ukuze akhululeke. Ninayo imvume yokuvakasha entwasweni nibone umuntu wakini othwasayo? Azivumelekile, angazi yini indaba. Akaze aze asisho isizathu? Wathi akuvumelekile ukuthi simbone soze simbone mayiseze ekhaya Mese ephumile ngokufanelekile. Yes. Hayibo. So since akavakasheleki uyakhona ukumfonela kuphela? Nakhona ifoni uyithola kanzima ukuthi azame ukungifonela cause indlela ahlukumezeke ngayo akakwazi nokuthi sihlezi sikhuluma naye ucingweni. Uyithola ngaleso sikhathi uma intshontshile nakhona akwazi ukungifonela angitshela ukuthi ngane yakwethu ngicela ungisize ungilande la engikhona ngihlukumezekile, angazi ngenze njani. Nengqondo isibuye ingathathi kahle, sengiwumuntu nje oyisiyingayinga, angizazi nokuthi ngenze njani. So ungafisa ukuthi ufanele ubani umchazele? Uyu mamncane noma nje Mhlawumbe uzokuzwa kangcono-ke. angazi, mhlampe ngoba ngila uzongizwa kangcono cause ngidinga lonke usizo engalithola njengamanje. Sike sizame umfonela simuze ukuthi uzothini. Yeah, sawubona. Sawubona ma unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Singakhona ukukhuluma? Oh, yebo. Alright, ukuhlelwa isikhipha iy'mfihlo. So ngihleli nendodakazi yakho lana ucela ukukhulumisana nawe. Bengicela ukuthi umlalele. Oh, ungabe uthini-ke ngizomele kanje mina. Ngicela umambene. Ngicela ubeke la. Hello. Yebo, njani mama? Oh, ngiyaphila. Uthini-ke namhlanje ngome kanje mina? Bengicela nje uvele la kwi-Black Light TV please. Oh, ngivelaphi? Kwi-Black Life TV Kwenziwani lapho? kunento okumele ngikwazise yona. Oh, Yes. yeah. Ya, bengichela bandla ukuthi uvele. Ungamtshela kodwa. Uzozwa usowukhona but it's about lento yabhuti wami yokuhlukumezeka entwasini. Oh, Ya. uhlukunyezwa yini ukuthi asinayo imali yokuthi aphothule? Ya, sinayo imali but ugobela wakhe uyamhlukumeza laphayana, ulala naye. Uyokubeza ngokocansi. Angingathi ugobela uyindoda naye. Uyindoda ugobela, ngazama ukukutshela leyo nto but ngoba uma uphuza utshwala awuvele izinto ungayinaki, ungayithatheli phezulu. Kodwa bengicela ukuthi uvele. Kanti mina kufanele ngenze njani mina ngoba nahambisana nodwa kuya kuloko okuthwasa nangangitshela. Mase nixake izinto futhi manje senitshela mina ngizomele mina ngome kabi Cha kuyimanje. phela ukwazi ukuhlala womile kodwa uyabona ukuthi njengamanje sisenkingeni engakanani and ngoba umqondo wakhe usungathathi kahle nami ayikho into engizoyenza. Okumele sikwenze ukuthi simsize akwazi ukuphuma laphayana naye. Oh, usizwa ndlelani-ke manje mntadadewethu? Ukuthi akwazi ukuphuma laphayana athole lonke usizo kumele aluthole ukuze abe right. Athole i-treatment okumele ayithole. Angithi umuntu uma ephuma lapha ekuthwaseni kufuneka iy'nkomo iy'mbuzi akho ngishike ula ekhaya. Sozama, akukho okudlula ukuzama. Hayi, iyodwa nje into esingayenza ukuthi siye emaphoyiseni simlande ngamaphoyisa. Somlanda ngamaphoyisa kanjani ngoba ngingakutshela ukuthi le nyanga le isithembisa ukusibulala kwanathi. Oh. Manje mina ngiyithatha phi imali yey'nkomo zokuphuma lapho? Angazi kodwa bengicela ukuthi uqhamuke sikhulume ngalo lonke lolu daba ukuze sizothola mangikuthi siyalithola usizo. Sicele nakubantu usizo mawuthi siyalithola.
Oh, sobona ukuthi kumiseka kanjani. Okwamanje nje anginaso isixazululo salento entshela ngoba But ngicela uze-ke sikhulume, mhlawumbe isixazululo sizoba khona. Oh, hayi, ayikho-ke inkinga ngalapho-ke. Ngisazozama amasenti okugibela. Alright. Ngomile bo. Nanso-ke inkinga yakho. Alright. Siyabonga manje ngesikhathi sakho. Yebo. Hayi ngeke. Akeve addicted kakhulu esiphuzweni. Uyaphuza. Kodwa uthi Hayi, uzophuma kodwa le mali le. Angazi and angiboni ngoba ekhuluma kanje namanje lokho ethi uzomele yena angazi. But-ke ngiyathemba ukuthi mhlambe mhlawumbe uzocabanga ngenye indlela ame kancane ekuphuzweni akhona ukulanda indodana yakhe because uma mncane ngisho. Yes, unomncane. So ufundeni-ke ngogobela abehlukumeza amathwasa abo nanokuthi ungafisa ukuthini kubona. Ayikho into etheni engiyifundile kulabo gobela because into engiyibukayo isifundo engisitholayo ukuthi uyavumela ukuthi umndeni wakho uma kukhona umuntu ofuna ukuyothwasa ahambe ayothwasa ngenxa yokuthi naye usuke ehlushwa yilento emhluphayo. Suke seyinkingeni. Isiphiwo sakhe esimphoqayo ukuthi aye lapho. But ubunzima ababhekana nabo lapho ekuthwaseni angibufiseli muntu. Lento eyenzeka kubhuti wami ubuhlungu adlula kubo angibufiseli ngisho isitha sami. Ungafisa ukuthini kubona-ke ngabagobela abahlukumezayo? Hayi, engafisa ukusho kubona nje akukho. Ayikho into engayikhuluma nawe. Ngisho athi uyaqhamuka manje. Ayikho into engayikhuluma naye. Into engifisa ukubona ukuthi yenzeke kuyena ukuthi athathwe amaphoyisa ayomvalela ejele impilo yakhe yonke. Ngoba ibuhlungu lento ayenza ubhuti wami usemenza isigqila sakhe. Siyabonga kakhulu kodwa ukuthi ulweleke ubhuti wakho igazi lakho nanokuthi usivakashele kuhlelo lethu. Siyabonga kakhulu. Alright. Mbukeli lapha ekhaya usisi ucelile usizo sona noma ngabe kuthiwa ukhona usizo ongase uhlose ukumnikeza lona ungashiya inamba yakho ku comment section. Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare ngiyathanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.